Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu kanye nothando nesithembu siyakhuluma. Yay! Wait guys. Baze balibalekela iqiniso obhuti bethu. Nangizwani? Hey! Wait guys. Hey. Yazi bengibuza umbuzo oqondene nabantu abadala namadlozi kodwa sengibuleke enye into engiyitholayo ukuthi angiphathekile kahle guys emoyeni akuvuma ukuthi ngifake lo yamuzwa wokuhleba kahle ngiyinyuse le ndaba iyephezulu ifike la isikhona kahle kahle bengifuna ukuzwa ngesintu kodwa sekusuke yasuka kwisintu. Ngayibuza ukuthi kanti yini obhuti bethole kangaka bengaphenduli sengithole ezinye iy'mpendulo. Nakho-ke ngicelayo-ke ukuthi-ke asikwenzeke kube yisibonelo sento ecacile. Lana sothatha ubani? uSnake kababa uMseleku. Ngoba manje sengime nabazali. Sikhuluma-ke ngabazali. Sithatha uSnake kababa uMseleku. uSnake yena ume nobani? noMseleku okuwubaba wakhe. uVuyokazi ome nobani? ome no-anti kanye noma wakhe okuwabazali bakhe. Isintu-ke. Mbumbulu. Ngizothi mbumbulu ngoba mase ningichazele lesi sintu engiyothi ngiyasizwa sengiyosho ukuthi nakhu-ke enikhuluma ngesintu kuyikho siyabonga ukufundiseka. Mawuya lapha ku-season 4 uthando nesithembu ubaba uMseleku ucele uSnake ukuthi ucela ambizele i-boyfriend yakhe osekuwubaba wengane noma ubaba wengane zikaSnake. Umbizela aphi? Umbizela egcekeni likaMseleku njengomzali kaSnake. Kuney'mpendulo afisa ukuyithola kule boyfriend kaSnake, kulo mfana okulo baby daddy ngoba ewumzali kaSnake zikhona izinto ayibukayo afisa ukuthi ayilungise. Ngoba ngiphathekile kahle-ke guys angibangi ngisakwazi ukulungisa le episode ukuze ngizokunikeza ngqo amagama ashiwo baba uMseleku ewakhuluma nalo bhuti ngoba ugcine efikile bahlangana. Kodwa uMseleku ezumzali kaSnake othume uSnake wathi-ke ngicela ukuthi umbize eze la kimi ngizokhuluma naye ngoba sekukhona iy'ngane. Mase bekhuluma ngoba ngikha phezulu into engiyicabangayo ubaba uMseleku befuna ukwazi umqondo nama-plans alo bhuti ukuthi-ke athini ngezingane kuqala ngoba sezikhona iy'ngane mase kuba ngoSnake. Nakube ngeke aze amphoqe ukuthi akashade noSnake ukuze azi ukuthi noma ebakhulisa abantwana bakaSnake njengomkhulu wabo kodwa ithini indaba kababa wabo ufisani yena ubaba. Ngiyenzeka ukuthi uyashoda ephaketheni kodwa ubefuna ukuthi bebe naleyo ngxoxo bezwane. Ufikile-ke ubaba wey'ngane zikaSnake uthando nesithembu. Ngiyayizwa into engishoyo? Ngicabanga ukuthi sengiyiqedile ngapha esayidini kaVuyo. Ukuthi manje-ke senisuke niyithathe ngale ndlela eniyithatha ngayo nisho konke lokhu enikushoyo. Maningi neqiniso. Ha! Yey! Yazi ukuthi limile iqiniso bayabaleka bayasuka kulona. Yingakho bengangiphenduli ngesintu ngimxoxela. Yabo le ngisho ngoba uMseleku noSnake. uMseleku uthe kuSnake nabo abantwana sebekhona balapha angithi ukhuluma njengomkhulu kodwa kuSnake ukhuluma njengobaba wakhe. And uma ekhuluma noSnake ukhona azama ukukuvala njengamanje uyalungisa njengomzali ngoba uyabuka ukuthi naye inkinga wenze njani-ke. Wacela i-boyfriend kaSnake engakamkhokheli uSnake ukuthi ayingene emzini wakhe ekhaya lakhe akhulume naye ngondodakazi wakhe ukuze azi ukuthi-ke naba abantwana bakho. Yingakho-ke nakuVuye ngime endaweni eyodwa. Ngime endaweni eyodwa ukuthi-ke ngoba abantwana bakhona isiqondene nabo-ke. Isiqondene nobani? noSibindi noMseleku ubaba wakhe. Athini ama-plans
ngabantwana. 3 iminyaka ilandelana bekhuluma ngama-damages nangamalobolo. Damages namalobolo. Sesifike kunyaka wesi-4 ngoba iqale kuthando nesithembu sizwe ukuthi khona ingane. Saze sayibona ingane ngephathi. Kwaba khona usizini 1 ngoba ibiseyodwa ingane. Iminyaka ewu-3. Lo wesi-4 uSibindi usenombono ukuthi kunesintu akufanele enze njani, agcine umthetho 1 wesintu. Right, nabantu abadala. Ingane isineminyaka emingaki angazi ukuthi sungayibalele, sekukhona nenye yesibili. Uma-ke uMseleku ikhona into emenze wakubona kunesidingo ukuthi akabize i-boyfriend yaSne, uBaby Daddy, ekhaya lakhe ezokhuluma naye. Yini ufuna le eyavuyo siyicishe siyirabhe? Noma ubabukela phansi? Angisho ukuthi akuphoqwa ingane kuthiwe ayithandane ngenkani, akube njani. Sibuka ukuthi nangu umzali egameni lokuba umzali ube nento yokuthi ngifuna ukulungisa lokhu futhi ngifuna ukuzwisisa kahle kuye ubaba wey'ngane. Akugcinanga-ke ngalo episode. Episode ku-season 4 guys, nizothola angikho right, ngiyaxolisa ukuthi angininikeza amagama aphelele, kodwa ku-season 4 ubaba uMseleku ehlangana no-Baby Daddy kaSne. Ayigcini-ke lapho, ifika ku-season 7 la uMseleku esephinde futhi ephawula ngabantwana bakaSne kumamkhulu, noma esho amanye amagama angahlali kahle. Uyayibona ukuthi le yenzeka ka-right naka-left iyenzeka. Ngapha uSibindi useney'ngane. Umbuzo wami nje ukuthi manje isintu sesisuke sacimeza yini abadala ngale ndlela enisho ngayo? Ngiyoyithola impendulo kini bobhuti-ke, nosisi, no-anti, laba abasondela kakhulu kusisintu, abanolwazi ukuthi manje njengoba iy'ngane zikhona kanciweni, mabe nemibuzo, njengoba noMseleku ukwazile ukuthi abe nemibuzo ngendodakazi yakhe, mase nibuyela nenza i-reference ngesintu nangale kuSne, umfana obeney'nhloso bekuzofika yena kuqala uMseleku, kodwa uMseleku ikhona into ayibonile wathi angimbize ngizwe isayidi lakhe. Alright? Mhlampe-ke ngasemabhukwini esintu ukuthi umfana abizwe kubo ka-boyfriend angazi uma kuyenzeka yini, kodwa sengingaphendulana nodwa. Sifikaphi-ke? Lapha-ke sekuphuma iy'nkomo, ngoba manje sekunamagama ukuthi khona owedlozi, khona owababa, khona owami. Azikho iy'nkomo ey'phuma kungayiwanga emsamo kwikhaya eligcina amasiko, isiko or elilandela isintu. Shuthi impendulo-ke yalokho engikushoyo, unkosikazi ozongena kulelo khaya maligcina isintu lazi kuqala idlozi. Why-ke kuzophuma noyedwa kuthiwe lona owabantu abadala? Yingakho-ke ngithi kuduma i-prank-ke ekhanda. Le prank le ile edlalwa abelungu ethi run. Ayi guys, angiphathisekile kahle, sengivele ngaqala yi-flu manje yikho sengihleka le ndaba yokuthi run, kuduma leyo nto. Yayisito engishoyo ku-season 7 uphela uMseleku noSibindi baguqile lapha emsamo. Ngithi basikhombisile kwikhamera. uMseleku ukhuluma ngokuthi bazophuma ney'nkomo, bacela kube yimpumelelo, kodwa abadaluli iy'bongo ukuthi bayaphi. Mhla kulotsholwa-ke amakhosikazi azoba khona, kuzokwenziwa into efanayo beyoguqa laphaya, ngoba iy'nkomo ngeke y'vele y'phume. Ngeke y'phume engathi y'ntshontshiwe, ngeke y'phume engathi
ziphuma kuqondile ukuthi ziyaphi, okusho ukuthi amadlozi nabadala ba-involved already. Why nifuna ukucasha ngedlozi-ke kule nto eniyishoyo? Ngoba isizwakala njengokucasha, ngoba uMacele uney'nkomo ey'phuma kaMseleku. Ngesikhathi ziphuma ziya kaMacele kuguqwe emsamo. uMayeni uney'nkomo ey'phume kaMseleku. Ngesikhathi ziya kaMayeni kuguqwe emsamo zaya kaMangwabe. Akukwazi ukuthi uma sebemile oMangwabe bonke bowu-4 mase kuthiwa-ke lo. Angazi-ke mhlampe-ke yimi ongazi. Eyi gazi angivali le video, angikho right-ke. Ngathi ngikhuluma ngomzimba wonke nje. Ayibuyanga kodwa le COVID. Hayi shame. Bengisho njalo-ke guys, uma nabona ukuthi ubaba uMseleku wayekhathazekile ngokuthi uS'ne athole iy'ngane esekhaya, engayazi i-plan yababa wey'ngane, kwaze kwafika isigaba sokuthi uyambiza. Cha, i-case study efanayo eyaS'ne noVuyo. Anikwazi-ke ukusimela lapha-ke manje niphakame ukuthi yini le nto ebiyenziwa uVuyo kanye nomama no-anti. Nabo bakhathazeke ngokufana ngengane yabo, nabo bafuna iqiniso, njengoba nathi silaleleke ukuthi kanti kuthiwani. Ngaphandle-ke mase kubonakale ukuthi inganekwane iyasebenza lapha ka-TV. Yazi ukuthi yini inganekwane? Inganekwane ukuthi laphaya kuThando Nesithembu season 7 sihamba nonkosikazi wesi-5 ongekho esingakaze simbone, waze wakhokha iy'mali kuyohlala lapho kwakuhlala khona kubukwana kuzokhetha unumber 5. Kwaphinde kwathiwa useThekwini, wangavele waseThekwini. Njengamanje sebezoke baguqe emsamo basabheka yena unumber 5. uSibindi-ke yena wenze njani? Ama-damages yilobolo, ama-damages yilobolo. Iy'nkomo zasekhaya zakaphumi kodwa zizophuma. Yena wenza i-TV show, thina silandela ngemuva. Mase sibuza-ke imibuzo ebalulekile ngoba phela sisana nemibuzo nilapha-ke kimi. Nithini kimi? Wena umZulu onjani? Ngimzulu onje onemibuzo. Ngingaze ngikhiphele le nto yami le flu engiphethe kini. I-flu seyangithethisa, yenza ngumZulu onemibuzo. Ningizwile-ke guys? uMseleku wathinta ukuba umzali ngendodakazi yakhe okuwuS'ne. Wathi noma eyikhulisa iy'ngane kodwa ufuna ukwazi isayidi lababa wey'ngane. Ithini-ke le nto? IsikuSibindi oyingane kaMseleku. Ngididekile nje sekufika le phathi yokuthi iy'ngane-ke ubale iy'ngane basuke bangayiphendula bobabili. Benze ngamasibomu guys. Kufikile la uSibindi noMseleku bekhuluma ngokuthi izinto ey'khulunywa uVuyo, ukhuluma ngey'ngane kanye nomndeni wakhe, abayiphendulanga leyo phathi. Abayiphendulanga ngoba yona phathi bengiyilindele ngithi ngifuna ukuzwa kahle. Yes, ngifuna ukuzwa kahle. Enye futhi i-example ongayilandela nje sanda kwenzeka khona la kuzingane zesithembu ukuthi umzali ekhuluma nengane yakhe, uMseleku bebamba uMpilo ngesandla amtshela ukuthi uzoba yisibonelo sosisi bakho kimi, uyoxabana nami ngokuthi wenze lokhu nalokhu. Nangu umfana wakho usekwenzile kanti abakulungisi ngani? Abakulungisi ngani? Kule mndeni umfana wakhe asefikile kuyona. Iminyaka ewu-3 bayadicide. Gcina ingeke phansi-ke ningangithethiseli iy'ndaba zakwi-TV show. Bye, ngiyabonga kakhulu nge-support. Bye bye.